Zela. Dlamini. Ya ndoda. Hayi bengisazokubhatala la 10 rand yakho Madlamini. Yini ngakho mfana? Uyangibona ngiyadlala uyangiphazamisa. Hayi Dlamini bengiqonda ukuba mandikunike nje. Wena ukhokhela mina imali wena. Yena mfana. Ingxaki andifuni matyala Dlamini, uyabona ndiqala unyaka omtsha kahle Dlamini. Ame ngikubuza imibuzo. Uyakwazi uMadundu? Mbona Dlamini ke. Wakwafunda eNdlandlama wena. Andiyazi Ndlandlama. Wakwashawa umalume wakho ngegabadi nini? Dlamini. Awungitshele. Wakwagwedla ibhithi. Wakwawuthenga ubhiya ka-BE. Azi-black label Madlamini. Wakwaya esitobhini kaZulu uyohlangabezwa abantu bakho no-25 kg wempuphu. Awungitshele nje wakwalusa enkonkono waqhatha ubani ingqondo yangakini. Khame Dlamini. Usithathaphi pho isibindi esingaka mfana? Sokusukeleki uzongikhokhela imali yami la. Awungihloniphi wena mfana. Yabona wena into ozoyibona wena mfana, into ozoyibona. Ngiyakutshela. Beka la le mali. Hayi no. Ngiyabulela Dlamini ne. Hayi khobulela kwani la. Hamba. Afa ngigweba mina mfana. Hey. Hey. Ungaphinde uzongikhokhela imali yami la uyezwa? Xolisa Dlamini. Wazi ngongikhokhela imali yami wena. Ufana ngijwayela kabi mfana. WaseMadundube mina. Angizwa. WaseMadundube mina mfana wami eMbumbulu. Saba seMbumbulu thina ungasidinga sithathu noma kanjani. Shit, wazini? Awukho manje ungakubaganezwe wena. Damn it.